ngiyafunda angibuze ngichaze ngaboshwa hayibo hawu ngavalelwa yo ngomeni kephi ngikhuluma nawe owangidalayo yebo ngoba kubuma wami ukuba awobaba bayakwazi ukusinika ngabe kade basinika njengoba kade ahamba nje ngabe kade wasinika phela ingcebo yes manje akwenzeki nawe uthuli uthuleleni ngiyabuza enkosini ngithi ingempela uthuleleni uyangiyeka uyangibukela nje ngisafarisha eish ngiyasafarisha ngidonsa kanzima ngimeme sesitimela noma uyike then umnyalezo uthi repent ukugcina because destruction is upon you Welcome once again kwikota 2 media igama lami ngumduduzi ngwakashabangu ake ngibingelele umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu simamkele siyabonga kakhulu umoya oyingcwele ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message la kufinyelela khona ikota 2 media mangabe ukuthi yaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi mina ungabusashintsha la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi indaba ezithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu kuphela akukho kunye so ungasashintshi ihlala nje uzwe unethezeke futhi angedwa nginomama la ophethe imessage la ekhaya ke is either izifundiso ngezwi likaNkulunkulu noma itestimony noma imessage ethile umzalwane ofikayo la ekhaya asuke ezoyidlulisa ukhona ke nomama nje uyiphathe nje ine testimony plus ne message azoyidlulisa but ayengiqale ngibonge nje wonke ama subscribers ngibonge nama comments enu ngibonge nangama likes ngiyacela nje niqhubeke lokho ne like ne subscribe mangaba kwaka subscribe ngiphinde ngibonge kakhulu futhi nakuma channel members siyabonga kakhulu ngicela nje niqhubeke niwenze lo msebenzi ngiyazi kunezinto as like mawu channel member kufanele ngabe ayithola ama packs athile yebona khona angakawenzi 100% ngendaba yokuthi kodwa nakho kuyi priority kumina yilo msebenzi kufanele ngwenze ube 100% so nje wena nje supporta nje ngonhloso yokuthi uyasiza embusweni kaNkuluNkulu nginomama uGloria ubusisiwe Shezi siyabonga kakhulu mama ukuthi uhambe all the way uzosho wena uzofika la ekhaya sizorekhoda nje umyalezo osiphathele wona siyakwamukela siyabonga ke sikubingelele yebo ngiyavuma egameni lenkosi yethu Jesu Kristo yebo ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ungiphumelelisa ngize ngizofika la konke kube umusa wakhe yes futhi kube intando yakhe yebo ngoba konke kwenzeka ngentando kaNkulunkulu yes kakhulukazi angizokhuluma kumlaleli kodwa ngizokhuluma ngempilo yami yebo ukuthi ngicela ukuthi kube intando yakhe kungabi intando yami yes nakulolu suku futhi kube intando yakhe ukuthi kwenzeke yebo ngiyafisa ke kakhulu abalaleli balalele lobufakazi bami yes nginguGloria ngingubusisiwe wakashezi yes amagama engawaphiwe abazali bami yebo ngiyawathanda womabili awu3 ngempela khona leli lingeke lesi4 engaliphiwa inkosi kodwa ke ngeke ngikwazi ukunichazela lona namhlanje kuningi khona ekudinga ukuthi ngithi ukuchaza bese ngiyangenela kulona okay ngijabulile kakhulu ukuba la yes ngijabulile kakhulu yebo siyabonga kakhulu njengoba ulana nje ngiyacabanga udala ebalekile usuka eThekwini Durban yebo ngisuka eThekwini ngisuka eDurban
wa travel Isiphingo. Isiphingo yes Ngeza. yebo Ngenxa ukuthi inkosi inalomyalezo yes efisa ukuthi abantu bawuzwe. Nobufakazi nje bempilo ukuthi umuntu uhambe kangakanani yes emhlabeni ebhaduza kwenzeka izinto. yebo Kuvela nobukhulu bukaNkulunkulu futhi khona lapho. oh yes hayi so ngacabanga ke nawe mbukeli ubone ukubaluleka kwale message ayilethayo ukusuka eThekwini uze eJoburg uzofika eSoweto ukuzodeliver le message okufanele ize kuwena efanele ize kuthina sonke sungabona ukubaluleka kwakhona ukuthi kungakanani so siyabonga kakhulu sakwamukela wena kophethe indaba la wena futhi ozoyixoxa ngoba wena oza nayo but before akuyacela nje ngiyangithanda mina bonke ama visitors ama guests afikayo la ekhaya ukuthi before nje ke sizwe okunye like imessage oyiphathisiwe a little bit ye background yakho ithini uqhamuka kuphi wazalwa usisindisiwe nje wazalwa usuvela usuthunywa nje wena inkosi ngiyazi mina kuyabasiza abanye abantu othola ukuthi mhlambe uthola ukuthi background yakho ibe better kanti nomunye yakhe ngale iyabheda athi mayeseza uthi hawu kanti nabafana nami inkosi yabathanda shothi nami ngasindiswa nje leyo background yakho ke angithi yakhe yabheda ngiyazi wena waziyo mhlambe yakhe right kakhulu kodwa ke ake sizwe ngawe yebo ngisuka eThekwini yebo ngizalwa abazali uma nobaba yebo besaphila sakhula su11 sakhula su9 kodwa uma wami wayenamasu awu11 oh yes kusho ukuthi bashona ke laba abanye sakhula nje ngazi abantu abawu9 emndenini wami yebo odadewethu nabafowethu shuthi odadewethu zasu6 abafowethu bewu3 oh yes so sakhula ke kuleli khaya sistrugglisha mawuthi amasu awu11 ngichaza ukuthini ngichaza ukuthi uMawu wazala ingane ezu11 kwashona ezimbili okay so sakhula ke su9 isiZulu sideep sengiyakuzwa manje yebo thiwa masu ke masebe bonke oh yes all right yeah so sakhula ke ngazi abantu abawu9 esakhula nabo ekhaya lodwa so sasidonsa kanzima yebo impilo yayingelula abanye odadewethu nje abafundanga ngenxa ukuthi umawe ekhaya impela yayingekho imali yokufunda leyo manje encane eyikhokhwe ezikoleni kwakuze kuthiwa kufanele baphume esikoleni bakwazi ukubhala nje kuphela ukubhala incwadi yebo so ngaba nenhlanhla ke yokuthi ngifunde mina noma ngingafundanga ukuthini kodwa ngafika ku standard 9 ngoba ngaleso sikhathi kwangasetshenziswa grade ngafunda ngafika ku standard 9 yebo futhi nakufunda kwami ke ngasizwana ukuthi khona omunye umem owangithathayo ngahlala iminyakana futhi kwakhe engifundisa yena so ngabuye ngaphindela ekhaya futhi kwasho ukuthi uma wayesehola impesheni nakhona futhi kwaba ngumusa kaNkuluNkulu ngoba wahola eno51 hayi kodwa futhi ngoba ehola nje kumkhoshosho cha imanje nje yami authorizeayo ukuthi ahole wahola yambhalela u60 years kodwa nje iminyaka yakhe u51 so uma ngabe uauthorize umuntu osegunyeni ke ngeke kuthiweni so kwakuumusa nje kaNkuluNkulu wahola kuma yes kwakwazi ukuthi kwazi ukuthi kuthengwe ke ekhaya so ngaphila ke ngaphansi kwaleso simo ke ngagcina ku start 9 nakhona futhi ngoba ngakhulelwa so ngathola umntwana omfana yebo angibange ngisathanda ukuphindela esikoleni kwakuvele kunama challenges esikoleni isikole sasifunda kusona yanga ngiyumntwana oyibright kodwa
ngangazi mina khona ama challenges uthisha ngendlela kwangafani ukufundisa so ngangibona ukuthi ngiphansi kakhulu. Uma yena esafisa ukuthi ngiqhubeke esikoleni kodwa ayingibona mthi kunzima nakhona esikoleni. Yebo. So kahlala ekhaya ke ngakhuliswa lengane. All of a sudden futhi ngatholenye. Eli senginenye futhi sengikhulelwe. How and ngikhulelwe nje futhi ngiyabona ukuthi nami kumnyama engqondweni yabona uma usangena kule stage kuvele kumnyama engqondweni engekho umuntu oke waxoxela ngokuthi manje sekukanje basobhala enze nje so uqala ijourney ongayazi yebo kuba easy futhi ukuthi ube deceived so ngaba naleyo nkinga enjalo ke ngakhulelwa bomnyameni nje nami ngayithola sengikhulelwe ubaba yedwa sekumunye kulokukhulelwa kwami ngibuke ngithi ngikhulelwe impela akukho ukuthini lapho ma akululu akayena umuntu okwazi ukubona umuntu mayikhulelwe akekho good so futhi ngingaphilike ngibe umuntu ongaphili kwaleso sikhathi abakaboni bonke ngikhulelwe yebo ngihlale ngumuntu ongaphilile ngigcine sengamkela ukuthi angiphilile ngisho sengingcono sengiyazi mina ukuthi ngifihlana so ngangihlale ngilele ngimangala ukuthi ababoni akekho nje endlini obona ukuthi ngikhulelwe so it happened ukuthi kuze kushaya isikhathi sokuthi ngibelethe hayibo shothi bawunomzimba ngangimncane makushaya isikhathi sokuthi ngibelethe ngiphume angithi leyo kuqala vele ngangisiza ngangihlinziwe lesibili ke manje ngiphume ngemnyango ngumuntu ochama ayibo ngithi mangithi bulukuqo phume ingane angithi abaze ekhaya ngikhuluma ngedanger yokungazi ukuthi khona umuntu okhulelwe ekhaya ngithi ngizokwenza njani ngifisa ngithathele ingane akusazi ukuthi ngizokwenza njani ikhona la egcekeni sekusena babona abantu ngithi awema ngizokwenza njani ngaleso sikhathi futhi nami ngithukile ngiyingane ngiyabakaza kube khona izwi elithi ibulale ngithi ayibo ngizokwenza njani ngibe ngisabathe ngathatha izinto ngabeka phezulu kwalengane ngingayicindezela lutho ingane yakhala ngithule manje ngisangene ngithi ngangi around 22 23 yabona ukuthi umuntu osemncane lo sekweyesibili ngingazi ukuthi ngizokwenza njani kuphuma udadewethu esemsebenzini abona ukuthi nginenkinga ngingazi ukuthi ngizothini kuyena kulobutata bami baze bangibone baphuma angazi ukuthi ubani wangibonayo watshena uma endlini nansi ingane kulomzuzu nami ngiweak angithathe angilungise angiphuthunyiswe esibhedlela masifike esibhedlela iklinikhi ngise elokuzeni esibhedlela emshiyeni mangifika lapha emshiyeni ufike ba-check ingane qhubeka isikhathi abuyafika unesi angibuza imibuzo ngibona ukuthi ayi khona into asisuspect angibuza imibuzo ngishaya uvalo ngibona ukuthi awe angibuze ngivele ngimtshene ukuthi hayi
avange baze bangibona ukuthi ngikhulele futhi mina ngangisaba nobhuti wami unolaka ubhuti wami ke naye wenolaka esho ukuthi asingazali nje emakhaya so ngimtshele istory sami nurse yes kan bayabona ingane ukuthi khona into engiyenzile so siqhubeke ngibe la isibhedlela vele nami ngiwiki ingane ikwenye indawo la ithuthelwa khona ngahlala nje isikhathi singangesonto so ngabuye ngadischarge wakhe yebo mangidischarge discharge sihamba nentombazana yakhona esibhedlela lokhu zinemshini yes kuthiwa ngihambise lencwadi epolice station okay sifike lapha epolice station ilethwe lencwadi mayilethwa lencwadi funde lo ayafunda angibuze ngichaze ngaboshwa hayibo hawu ngavalelwa yo hayi ngaqala phansi ke futhi ngakhala ngivalelwa nayo ingane incane ngavala endaweni eminyama ingane ikhona iyaphila saphuma nayo esibhedlela ngingahlala isonto kaphuma angavalelwa yo angathuka ngoma hayibo ijela ngilazi nje ngabona indawo emunyama kumnyama kade yo ngahlala lapha ejele hayibo ngicela lengane ejele yo so ngithi kwaba 2 days ngoba kwakuyi weekend yebo makuyi weekend nje kwathi ngomsombuluko kusho ukuthi ngaya ke enkantolo ke bafike bangikhipha ke bangikhipha saloku si-attend icala ngebail ay free bail oh yes sa-attenda ke icala ke icala liyini ke umncane ungaka awazi ukuthi uzuthini wawukade uhlangana phi nezinkantolo so kwaba umusa nje kaNkulunkulu nalapho ngoba kwathi mangabe sekuseThekwini ngabuzwa umuntu kusho ukuthi laba ba translator yebo ukusho ukuthi waqale wangibuza yena eceleni ngakhuluma ngamtshela ukuthi ngaxolisa ngachaza ngavele nje ngaxolisa ngoba ngazi ukuthi ngizoyithini nami lento hayi ke kusho ukuthi ke kwadlulwa ke lapho ke lithe malingena ke icala ke ngachaza lokho engakuchazayo maybe ba understand ukuthi ayi inobungane lento ngaphuma ke bangikhipha so wakhula ke zakhula ke ingane zami nezingane ezithu zabafana oh yes zakhula ke yebo lo experience enzima inzima inzima kakhulu hayi inzima impilo yami nje hayi akubanga impilo emnandi from the word go oh yebo hayi yabona ingane mayingena kule stage ngibe worried kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi I've been through a lot oh yes kakhulukazi futhi nokungalitholi ulwazi yes ngiyengizame manje umzukulu wami ukuthi ngimazise izinto ngoba ngiyazi ukuthi ngangena kumagebhugebhu anzima oh yebo ngokungazi yebo nokuthi nje wazi ukuthi uma ngabe umuntu ekhuluma kanje hayi ungayinaki lezo zinto seyingane uyabona nje uthola umuntu ozokuyala empilweni yes so angibanga nayo leyo nhlanhla enjalo oh kodwa ke kuzo zonke izinto uNkulunkulu usuke esifundisa okuthile yebo iqiniso lelo usuke esifundisa okuthile ngisho njalo so sakhula ke yes impilo iqhubeke yeah ngomusa nje futhi kaNkulunkulu ngabe ngathola umunye umsebenzi ngasebenza yaqhubeka impilo yes ngakhulisa le ingane ngasupport ekhaya oh yeah kwakuhle yebo then ngizokujomba kokuningi
Yebo. It happened ukuthi ngibe sesontweni elithile ngalesikhathi sisanga ngisebenza chemist ngangena Universal Church lapho ngatshela umngani wami wangintroduce kuleli sonto ayisangena ke khona ke kwakumnandi kakhulu. Yes. So I really appreciate Universal Church ngendlela eyangikhulisa ngayo spiritually. Oh yes. During those time basifundisa even how to seek the Holy Spirit. Ayindlela Yes. ukuthi umele ukwenza 1 no 2 no 3 until nami ngize ngikwazi ukuthi ngikhule endleleni. That helped me a lot. Oh yeah. Abafundisi kwangisiza kakhulu kwasho ukuthi bengumuntu obe dedicated. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu futhi ngiyangithanda into egenuine. Yes. Mangenza into ngiyangithanda ukuyenza nje genuine. Yes. Ngoba naku ukukhonza uNkulunkulu ngoba saqala eMaromeni ngikhonza ngiRoma. But ngangiye ngizwa abefundisi beshumayela emaredweni. Yes. Kithi ayibo lo shumayela kanjena ayibo kuhlukile ke lokho kunaloko enginguzwe lapho. So I used to go for the best. Okay. So ngashintsha ngakhonza kulawa amanye amabandla ngafuna nami ukuthi ngi-improve in my spiritual life. Yes. So nga-introduce ke Universal Church la ngakwazi ukuthi ngibe uplifted. Saqhubeka ke isikhathi ke. Yes. Until ngibuye ngiphume khona somehow. Yebo. uNkulunkulu wangenzela indlela nje ukuthi it's enough now, you can go. Yes. So ngahlala ekhaya. Use Universal Church nje sowumamngelile uJesu. Sengimamkelile uJesu. Oh yes. Ngahlala ekhaya. Nakhona ukuphuma khona it was ngathi ngalo ngizothi it was a miracle or what. Kwavela kwathi jumbunje ngaphuma. Hayi ngibe sekhaya. Ngiqhubeke nempilo. Or before ngiphume khona. I used to challenge God ngezinto eziningi. Uyabona wangithi yazi lapha eUniversal Church bavamisa ukukhuluma ngempilo yakho yezizimali kakhulukazi. Yes. Bakhuluma ukuthi kufanele sibe prosperous. Yebo. Nako lokho is part of impilo. But eyami impilo mina kwangenzeki lutho. Kwangenzeki lutho nje lutho. Futhi ukwenza konke kuthiwa kwenziwe lapha. Ngenzeki lutho kweyami impilo. So yayingikhathaza lento. Ukuthi indaba pho kweyami impilo mina ngenzeki lutho. Yebo. Hayi until one day. One day. Yes. Ngabuza enkosini ukuthi manje ake sixoxekele. Yes. Ake sixoxe wenkosi kwenzekeni vele. Yebo. Eyami impilo kwenzakalani? Ya manje. Imile. Abantu basukuma bafakaza. Eyami impilo imile kwenze njani? Hayi. Kuthinya. Ngithi hayi ke angisazike. Kwaphela uNkulunkulu ophilayo umdali wezulu nomhlaba. Yes. Isiliva negolide elakho. Angizukuya kocela ko find out ezangomeni kephi ngikhuluma nawe owangidalayo. Yebo. Ngoba ubuma wami ukuba awobaba bayakwazi ukusinika ngabe kade basinika njengoba kade ahamba nje ngabe kade wasinika phela ingcebo. Yes. Manje akwenzeki. Nawe uthuli. Uthuleleni? Ngiyabuza enkosini. Ngithi ingempela uthuleleni. Uyangiyeka uyangibukela nje ngisafarisha. Ngiyasafarisha ngidonsa kanzima. Ngimemeza igama lakho, ngibhizi ngehla ngenyuka, ngithi ngisebenzela wena. Uthuli. Uyothula kuyoze kube nini? Oh yeah. Ngathi hayi ngeke ake wenza okuthile. Akudilike, ngifuna udilike uze la kimi uzongitshela
yini le oyibona mhlawumbe khona okuwrong engikwenzayo noma ngihlukile kwabanye abantu akudilike kuzongitshela ukuthi kwenzekeni vele yes ngoba phela manje ngadala wena ngila emhlabeni uthuli nje yiba uthuli nje angazi uthuleleni kodwa yamkhoza ngiyathandaza ngiyafasta ngenza uthuli akudilike yebe lutho yo ayithulela inkosi sengine anger khona lento ekuthiwa eBhayibhelini it's a zeal oh yes intshisakalelo I had that zeal for God ukuthi akhulume oh yes but nothing happened ngimdinelwe yes uyakwazi ukudinela uNkulunkulu ish ngangimdinele kangangoba ngaze ngathi ngiyabona ungiphenduli into engifisa uyenze mangihamba la emhlabeni ngoba mangihamba ngizoza kuwena okay ngizoza kuwena ngiyomisa ezulwini ngithi ake nimeni ke ngisacela ukubuza ngicela inkosi ikikhuluma ukuthi yini indaba kwenzekani emhlabeni sengifikile ngifuna ukwazi yebo kwayithulele nje kwathi ngagcina ngithe uma ngiyabona uthule awufuni kusho lutho hey awuphenduli uzithulele nje yes angazi ukuthi kumele ngenze njani uNkulunkulu onjani ngempela uNkulunkulu kukhulunywa kanjani nawe yeah ngahosha iBhayibheli yes lami lesizulu ngiyakhumbula ukuthi ngangilele embhedeni kwakhona isibuko esikanje ngahosha iBhayibheli yes so ngishaya odongeni lapha esibukweni la yalindiza lithi amaphepha la ushaya odongeni esibukweni la wela phansi ngathi ngibulale cha wawudineki ngempela ngathi into ekumele uyenze nje uvele ungithathe ngoba phela angiyazi le kuthi nya yo angiyazi futhi nami le yanto engangiyona kudlula isikhathi ngiphinde ngithi inkosi ulokuthuli awuyimesele ngokusho lutho waphinda waliqoqa iBhayibheli lela waphinda lithatha futhi ngalithatha isibuko sosilimazile angibonanga sifile yeah ngalithatha iBhayibheli ngabeka lapha ngaze mingakusasa ngoba okwesihwalala noma kwesebsuku kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangilela ngabeka lapha lelo Bhayibheli lami laya ngokuba libe inhlakanhlaka shuthi phela lalimali hayi bese kuthi ngiphinde futhi ngithi ngoba awuphenduli uthuli uthuli nje ucela ungenze into eyodwa ke manje uyabona mzukwane wangithatha emhlabeni ngahamba yes ngicela wenze imiracle angazi wena uyazi winkosi yamakhosi wenze imiracle baphenduke baphenduke abantu ngokwazi le miracle oyenzile sengasekho emhlabeni okay so kwakokugcina lokho engakusho enkosini yes ayike ayingihlalele futhi ngiyithulele khona ikhathi ngihlala eminyango ngihlala eminyango ngiyakhumbula ngathatha ibhenji ngahlala eminyango ebusuku yebo kuno mosquito ke bo ngambathi isheet ngenzela mosquito kenze appointment nenkosi
Angi crazy like am. Ngathi ngithatha ibench ngabeka la ngeze ngathi inkosi akudilike. Uhlale la. Ngisho ngihlele eceleni ngithi ufike uhlale la khona soke ke sixoxe. Oh yeah. Ke sixoxe nje nawe ke ngizwe ukuthi yini kwenze njani. Hayi ngangihlala ngibuka inkanyezi ebusuku. Ngibuka yonke into enzekayo ngibuke ebusuku ngahlala kwaze kwashawo 11 nothing happened. Yo, hayi, Hey. Hayi bandla. Uyabona ukukholwa. Yebo. Yabona indlela yokukholwa. It's not easy. Impela. Hayi it's not easy. Yo. Yeah. Hayi bese kuthi ngelinye ilanga. Futhi into eyenzeke kuyo yonke lemsangane engangiwenza. Kwakuba khona into engathi nje iyangicomforta ngiqhubeke nendlela. Oh. Kodwa kuyivuke lento yokudina. Ngiqhubeka ngenza omunye umsangano. Yes. Iphinde lento ingicomforte ngiqhubeke nendlela. Then bese kuthi until one day. Yes. Ngitshela umunye umngani wami, tshela umunye wasesontweni Universal Church sengizophuma khona. Angixoxele ngeEmmanuel TV. Oh. Angixoxele ngeEmmanuel TV. Sengishort tempered even esontweni. Yes. Ishuthi lento yangihonta nje situation yami yonke. Yes. Angixoxele ngeEmmanuel TV. Ayike bese angitshela ukuthi okuyibukele. Hayi bese ngimtshela ngithi okay ngizoyibuka. Kodwa maku ukuthi angizwa kahle ngizoyishiya phansi le nto. Hayi bese ngiyibuka iEmmanuel TV. Hayi ngimuzwa umfundisi uyashumayela futhi ukhuluma nje umuntu onomusa. So ngathatheka ke ngayibuka iEmmanuel TV. Oh yes. Ngiyibuka iEmmanuel TV. Ngaba comforted ke. Yes. Ngoba kwesinye isikhathi abefundisi mabeshumayela, if you are not blessed, babuye bathi it's because of your sins. Kwesisikhathi bathi ingenxa yokuthi ilokuya nalokuya bablame wena. Lezo zinto mina zazingithinta kakhulu because I was trying my best but kwangenzeki lutho empilweni yami. Ngingazi ukuthi uNkulunkulu nesikhathi sakhe. Oh yes. So mangithola lo mfundisi ekind eshumayela so ngacomforteke engqondweni enhlizweni yami ngabukela iEmmanuel TV. I was so happy. Ngayibuka nje kakhulu impela iminyaka. Oh. Until one day God revealed himself to me. Oh. Yes. Wazibonakalisa uNkulunkulu kumina. Ngephupho. Oh. Yes. Iphupho engalithola. Ngaphupha ekhaya, umuzi wasekhaya wonke, ngithi wazi umuzi banomncele. Yebo. Noma ifence. Yes. Manje sekuba ama fence. Kwabe ngathi ngiyaphuma endlini. Mangiphuma endlini ngime phambi komuzi. Yebo. Angazi ukuthi kwenzekani. Khona le nto yenzeke imnandi kabi. Kwavele wanyakaza kamnandi umhlaba wathi ngezwe into emnandi kanjani. Wanyakaza umhlaba wathi ngimile. Yes. Ngahamba ngazithola ngingala
khona itoilet elingaphandle lingala Yes. ngafike ngama khona kanje Oh. kodwa yes. ubumile kodwa umhlaba ukuhambisa Oh. hayibo angiyazi lento Yes. njengama escalator Oh yes. kodwa ke kwakuyile emhlabeni ke yebo. hayi afike iyangama lapha eceleni kwetoilet lelo lapho iview ngikwazi ukuyibona yonke indawo yasekhaya Oh yes. manje ngibuka le ndawo yasekhaya ngibona yonke kuye wonke umngcele la uhamba khona kuyakhanya kune light eqhamuka ngala Yes. ekhanya angiyiboni ukuthi iqhamuka kodwa iqhamuka ngala le light Yes. ukhanya wonke umuzi omakhelwane basebumnyameni Hey bakithi yebo. kithi mina hayibo ngiyangithi ngimngala Yebo. ngize ngibona umakhelwane ongenzansi usebumnyameni kuyofika emngceleni kuyakhanya yonke indawo kuyakhanya imizi yonke sebumnyameni kithi hayibo hloboni ephupho ngithe ngisamangele kanjalo ngavela ngaphaphama mangiphaphama ngithi ayibo yini lengiphuphayo ilight kuyakhanya umuzi wala ekhaya kuphela Okhanya. eminye imizi sebumnyameni mina ngimi ngala ngiyabukela yini le Yes. hayi kudlula Yeah. lizi iphupho lesibili Yes. iphupho lesibili ngosuku olulandelayo singicela ukubhekela Yes. ngaphupha ngilwa nezilwane ebusuku akuliwa kanje angaze ezinye ngathi ngathi zini ama-rats amagundane anemsila kodwa anemsila emide akuliwa kanje ngiyakhahlela ngiyashaya ngenza yonke into ngiyaphahlaza ebusuku angishaya izilwane ezinye ngathi amakati ngiyakhahlela Yes. angazi ngaphapha yibo sengilwa nezilwane futhi manje Yebo. iqhubeka amaphupho iphupho ngathi khona umuntu ngimile somewhere Yes. ngilinde khona umuntu ozongcoba Oh. hibo ay bese ngiyakhuleka ke kuluku ngiphupha ngilinda umuntu ozongcoba yini igama lalento mangabe ngilindile ngilinda umuntu ozongcoba Yeah. ay bese ngiyakhuleka ngilonke ngikhulekela lento Yes. ngilinda umuntu ozongcoba Nkosi yini le yini igama lalento Yebo. uphi lo muntu ozongcoba kwenze njani Yes. Nkosi ngicela ungisize kulokulinda kwami Yebo. because ngalibona lele ngathi lidinga umkhuleko ay bese kuthi elilandelayo umuntu wathi ephethe into something Yes. wathi angisuse isiqhoko Oh yebo. something like that wathi umuntu oyezomgcobo wayimile nento ethile kodwa wathi angisuse ilokhu isiqhoko Oh abange kodwa ngeze ngili-understand kahle methi angisuse isiqhoko yebo uthi uchaza ukuthini ukuthi uchaza ukuthini so nje amaphupho enganginawo ay spiritual yebo so futhi ayenginika i-peace of mind njenganaleli elinye ngiphupha izandla zami ziboshwe ngentambo intambo nje eqhamuka phezulu egcina nje la awuyazi ukuthi iya oyibona intambo nje emile eqhamuka khona la esikhaleni yes izandla zami ziboshwe leyo ntambo all right
tied with ropes from above kodwa manje awubona ukuthi iphela la lentambo so ngabe lezi zinto ze spiritual inkosi so ngabe ukuthi ichaza ukuthi God is in control. Ngabuka kanjalo ukuthi God is in control. Oh yes. Ku eyintweni nje zonke sengizenza. Oh yes. So because ngangibuye ngikhula ukuthi kodwa Nkosi yami kwenze njani yini yonke le. And then kuqhubeka nje ziningi maningi amaphupho khona leli ela ngimangaza. Ngangiphuma ekhaya angithi mawuphuma wehle ekhaya kwindlela yesiZulu yes ngangihamba nabantu abaningi ngisesenta yebo ukubona leliphepha elocija iphepha ama playing cards yebo elocija kwakumi abantu babemi kanjalo ke siyahamba labantu bawumoya spirit people angazi spiritual people angazi zobachaza ngibathi sihamba nabo ngisesenta ngihamba ngalendlela yesiZulu yangasekhaya ngiyehla ngishona enzansi ophambili ula ecijeni ngithi wabona ucija yebo ophambili ula ula ecijeni uyena ohambayo bathela abantu kodwa sihamba endleleni yesiZulu akekho futhi onyathelo omunye ngisesenta mina ngala ngemuva futhi khona ucija sihamba endleleni yesiZulu yebo leyo ndlela siyofika siyokhuphukela oqala uhambe ula ecijeni kacija uhamba phambili kucijile nje kuthe mina ngisesenta lezinto lezi ezazingimangaza yebo ngithi ay kusho ukuthi uNkulunkulu sefikile kudala ufune appointment naye awu egcineni ke nayo ke sifikileke ngilwa yebo angikaze ngilwe kanje futhi kuba wayengithatha wayezongithatha nje and abantu babengeke bazi ukuthi kwenze njani kanti uwe bowulwa la hayi wayelwa kuntombo kwayishola abantu yebo ayike kulungile izindi izinto ke ezinde eziningi kwaqhubeka ke nje amaphupho amaningi kuze kube uNkulunkulu uzuyangitshena ukuthi yes khona iassignment afuna ngiyenze yebo so khona lelo phupho elathi kune assignment engifuna uyenza ngavuka ekseni ngabuza ingane ekhaya ukuthi yini assignment yebo ngoba thina esikoleni asiyenzanga iassignment wangichazela umfana wami ukuthi assignment yini yes hayi bese ngiyezwa sengiyazi ukuthi le assignment ebengiyenze kushuthi into ekanje nange sengichazela ukuthi yini assignment hayi bese ke ngithule ngibona ukuthi lento iprocess kushuthi ngesikhathi esithile yebo ngoba washo phela wathi assignment inesikhathi esithile yes so kushuthi lo msebenzi uzokwenzeka ngesikhathi esithile senkosi yona iyazi yes hayi ngiqhubeke ngibhale ngiyaphupha ebusuku into engiphuphayo ngiyabhala njalo mangiphuphile ngiyabhala kwagcina sekuyiphupha elide yes kwesisikhathi sekuwumuntu okhulumayo izinto eziningi ngivuke ngibhale zonke lezo zinto ayishilo yebo so izenzeke ke lezi zinto ngiloku ngibhala nje ngiloku ngibhala until ngize ngibuze ngithi Nkosi njengoba ngibhala nje lezi zinto eziningi kangake ngizibhalayo ezinye zibuhlungu ngivuka ngisangana ikhanda ngijuke ngibe manzi la ebusuku ngibhale ngiphinde ngilale ngicabanga lento ekade ngiyibhala ngiphinde kuqhutshekwe ngibhale lo mbhalo ngake ngubhala kuyoze kubeni yes hayi ngize ngibe ne stress
Yebo. ilokubhala Mhm. uzobuza ukuthi ngangibhalani kangaka Yebo. ngangibhala Mm. amaphupho amaningi ngithe mase ngine stress kanjalo waphinda futhi inkosi yanginika iphupho elingidirectayo Okay. ngaphupha konje ngaphuphana khona iphupho elaling direct ukuthi angingastresseki Oh. angiqhubeke ngenze lento athi angiyenze Oh yes. so ngalibona imini ngiyalo ukuthi usho kanjalo Yebo. ukuthi angiqhubeke nento engiyenzayo lembhalo engibhalayo hayi ngabhala ke ngaqhubeka ngabhala kodwa still I'm a human being ngibuye ngithi kuyoze kube nini ngiloku ngibhala into engingayazi ngoba phela ngibhala izinto engingazazi Yes. until anginike direction Yebo. ngelinye ilanga ukuthi angithathe umbhalo othile omayelana nomunye umfana ngizomusho igama la umfana wangasekhaya nganginezwi ngaye ekwakumele ngiyomtshela lona Oh yebo. lo mfana lo waqale umbhalo waqala waveza igama lokuqala lomuntu umfana Yes. waphinde washo wesibili waphinde washo wesithathu ogcina kwashiwo lo mfana lo engimaziyo ke lo wesithathu. Oh yes. Ngithi hayibo ngoba usibani manje lo ngababhala bonke laba amagama abo angibazi lapho lo wesithathu ngase ngiyamazi lo. Yes. Kwase kuthi ngosuku oluthile kwathiwa ngihambe ngiyomtshela le message yakhe. Okay. Bese ngiyayithatha lo mbhalo ngumhambisele lo mfana ngiyomtshela umyalezo wakhe. Yes. Mangabe ngiyomtshela lo myalezo wakhe lo mfana ngaphuma nje ngehla ngashona enzansi ngakhuphuka. Ngithe mangabe ngifike endleleni la ihlukana khona kwangathi khona umuntu ongivimbile. Ngithi hayibo kwenze njani manje? Kwangathi khona umuntu ongivimbile nje hamba ngala. Oh. Ngithi mina hayibo ngihambe ngala. Na kufanele nginyuke ngithi ngoba kufanele ngiqale emzini othile ngangizohamba imizi yo2. Kufanele ngiqale kulo phambili bese ngicina kulo bese ngibuyele ekhaya. Wangivimba nje lo muntu. Emini kabha hamba la. Qala ngala. Oh yes. Ngithi hayi ngize ngikhuluma hayi. Kufanele ngiqale ngale ngoba ngizobuya ngize kulomuzi wesibili bese ngiyagoduka ke. Engimele hamba la. Yho. Ngagcina sengihambile kuleyo ndlela. Yes. Ngaya kulomuzi ngathi mina hayi kulungile ke sengizoya ke kulomuzi ke. Kodwa ngokomthetho kufanele ngiqale ngale. Kulokude. Yes. Ngiye kulomuzi ngifike ngimbuza ukhona usibani bani ayibasho bathi ukhona. Yeah. Bese ngiyamfundela umbhalo wakhe okumele ngimfundele wona. Yes. Inkosi yayikhulume ngawo ebusuku. Yes. So iyayimkhuza entweni ethile ayenza. Oh. Ehe. Umuntu osendisiwe? Cha wengasindisiwe. Oh. Yayimkhuza. Shuthi umfana nje Twana Stabana. Oh yes, singathi gay. Wayemkhuza. Oh yeah. So ngafike ngamfundela kumbhalo wakhe lo mfana. Yes. Ngamtshela ukuthi kukanje ebusuku uNkulunkulu ukukhulumile kanje. Nanku kumbhalo wakho ngamfundela wona. Yes. Ngambuza ukuthi uyamazi usibani bani? Wathi he. Uyamazi usibani bani? Wathi he. Uyamazi usibani bani? Wathi he. Ngase ngithi lo wes4 ke wena vele wena ngiyakwazi. Ngase ngiyamtshela inkosi ithi nina nenza ukuthi.
Oh yes. Wa understand wawuzwa umyalezo futhi akawuphikisanga. Yes. I Yes. thank God for impilo yakhe. I wish ashintshe. So izinto lezo uNkulunkulu ayifuna ungikhombisa ukuthi uyena okhulumayo. Oh yebo. Kuningi ke okunye engakuchaza. Yes. Iqhubeke ke impilo ke. Akazange ashintshe according to ulwazi lwakho noma nawe wazi Angikaze ngizwe. Oh yes. Angikaze ngizwe. Ngoba uyibangana nasekhaya kodwa futhi mhlawumbe ngabe ngeze ukuba washintsha. But engikwaziyo ukuthi uwawuthola umyalezo. Yes. So nje impilo yayinzima kanjalo ke nje ngiyabhala kuze kube imanje ngisabhala. Yebo. Inkosi sakhuluma ke. Yes. Izinto ke kakhulukazi engathi njengoba ngila. Yebo. Njengoba ngiqale ngomlando wempilo yami engemnandi. Yes. Kuningi okunye ongekuhle engangikwenza njengokuntshontsha. Mangikhuluma futhi ngokutshontsha Nkosi. Khona indawo engike ngadayisa khona esikoleni. Ayibo inkosi yangenzela isimanga. Isimanga. Ngangidayisa lapho egate esikoleni esikhona ngala. Yes. Ngangidayisa egate. Ngathola ithuba lokuba ngingene ngaphakathi ngidayise ngaphakathi ngishuthi ngangenza amagwinya. Ngenza amagwinya. Ngidayisa nama chips einganeni. So kushuthi it was sort of a tech shop. Yes. So izinto zesikole zazi exposed. Oh. Anyhow. Kangangoba ngakwazi ukuthi ngithole ilokhuza imgqomo le yegas. Oh Khona esikoleni. Omunye umgqomo nje kwakuthisha omkhulu. Igas le isilinda. Nalitshontsha konke lokho. Weba. Yebo. Ngithola na yini wanayibona la khona lapha esikoleni. Ayike bangitholela ke banginika le gas. Le enye kwakuthisha omkhulu. Wayengitshelekile yona. Oh. Hayi ngisebenze ngayo. Angithi asebenze iminyakana. So nami ngiyabuka ukuthi uyabona mase ngihamba. Le gas ngihamba nayo. Ngethe chapha ke engaka. Ngike ngasindiswa njalo. Back to square one. Awu ngathi mangabe sengihamba lapha ngesizathu esithile. Ngathatha yonke into. Namagesi lawo. Ngihamba nawo. Ngihamba nawo. Nokunye nje ibhodo elikhulu elingaka lesikole ngahamba nalo. Esikoleni vele abasazi izinto ziningi ezixhaphakile. Ngahamba nako. Not knowing ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokakhulume nami. Wathi mangabe sekhuluma nami uNkulunkulu izinto esengikhuluma ngibhala ekhuluma ngibhala ngathi hawu Nkosi khona impahla la engazi kahle ukuthi njengoba usukhuluma kanje ayifanele izothi one layer uyangedlula nembese yathi inkosi yazi valela umlomo inkosi yayikhulumela lokho ekukhulumayo nje ilokho ikhulumela lokho ekukhuluma nje ngibhala phansi yebo until ngishawa uvalo ngiyazi ukuthi nansi indaba until one day kwakulesihlanu ngikhumbula kahle lesihlanu ebusuku lathi nje izwi ngokukhulu ukufutheka lokho uvuka ekseni thathela amagesi waphindisela emuva yes God kaphapha mangathi hawu Nkosi namhlanje ma awusize bandla kunginika umsombuluko
ke ngibuyise ke ngizama ukuthi ngiyicontain ngithatha isibindi sokwenza kwasho ukuthi if I read in the spirit into engamukelekile ke le yami yomsombuluko Yes. kathi unkosi ngizokwenza ngibambe isisu akubuhlungu enhlizweni Eish. kanti ibhodwe ngalisa kuqala Oh khona umunye ubaba esasidayisa naye welifuna sasilibanga ke lona welifuna naye Oh, yes. wazi wangitshela ukuthi mawusuphuma leli bhodwe lami ngabona ukuthi uyalifuna nami ngiyalifuna ke ngizohamba uyena wabaphansi phezulu efundile lo bhodwe libuye ngabona ukuthi ufuna uyalifuna ngizolisa esikoleni ngeke ngilimnike yena ngoba uzosuka lise kwakhe ake ngilise kothisha ngalisa kothisha ngalibuyisa nalo ibhodwe Yes. kade nilifuna amagesi asele ekhaya awam Yeah. ngathi mase ngitshele ukuthi vuka uhambise lamagesi kade aqala uNkulunkulu ukukhuluma nami Yes. ngalolu lesihlanu wathi angivuke ngiwahambe ngasha uvalo ngoma ngawathatha amagesi ngacela omunye umfana kadadewethu owafaka ebhaleni Yebo. itho laba sinyuka siyesikoleni Yes. ngiyowaphinisela Yes. angidlebele sathana endlini wathi uzoboshwa Aish. uzoboshwa Yebo. ngathi ayilungile mangiboshwa kuyobe ngiyaboshwa kuzokwenza njani icala leli Yebo, icala already. icala Yes. so ngawaphinisela kamagesi ke ngafika ngakhuluma nomunye umem bawemkela bangasho lutho ngabeka lapha amagesi ngathi hawu thank you Lord Yes. ukuthi usuke lo mthwalo ngahamba Yebo. ngaphindela ekhaya Mm. so nje mangizo umunye umuntu ekhuluma recently nje ekhuluma ngokuthi abantu abaluthayo futhi baphinisela impahla abayilutha ngathi ha igesi ngawaphinisele imigqomo e2 esikoleni ibuhlungu leyo nto. Yes, yes. I was instructed to do it. Yeah. Ngalolo suku kwakulesihlanu ngikhumbula kahle. Yesh. So it's very painful ukukhonza uNkulunkulu kwesikhathi siyenza izinto sisebenza so shortcut but end of the day we will suffer. Yeah, buqiniso. Akubi lula ukuthi uzocela uNkulunkulu axolele kuphele kanjalo. Kwesinye isikhathi you have to go through it. Yes, yes, yes. I've been through it. Ngiyazi ukuthi kunzima kanjani. Yeah. So impilo ke iqhubekeke uNkulunkulu uyakhuluma ke khona ezinye izinto eziningi ayidingeka ukuthi ngizisho kubantu. Yep. uNkulunkulu asiwonishayo ngazo. Yes. Kakhulukazi khona leli bandla uNkulunkulu akhuluma ngalo wathi ngodlulisela umyalezo kwaku 2018 or 2019 ngoba isona sikhathi aqala ukukhuluma ngaso leso. Okay. Ibandla leli athi impela it's high time ukuthi ngikhulume naleli bandla ngibatshele lamazwi. Yes. Engizowafunda la akhulunywa yiyona inkosi ebusuku ngoba ikhuluma isentence elilodwa ngibhale. Yes. Ngilale kuphinde kube isentence elilodwa ngivuke ngibhale lelo sentence ngilale. Yes. Ngiphila leyo mpilo ungabona ipage ngilibhale kangaka ucabanga ukuthi ngivele ngabhala nje ngabhala no isentence elilodwa ubusuku ulale kushuthi awucabanga mhlawumbe ngiyavuka bengivuka noma ka13 noma ka14 ngosuku uzobe usubhala into engaka mhlawumbe mangase sibale la imigqa ukuthi mingaki. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngolobo busuku hayi angilalanga ke nje ngempela ama message abemaningi kakhulu. Yes, yes. So manje ngibona ukuthi it's high time ukuthi ngikhulume ngaleli bandla
Yes. uNkulunkulu akhuluma ngalo long time kusukela ngo-2018. Yes. Omunye umuntu angabuza ukuthi bengithuleleni ngingasho sonke lesikhathi. Yes. It's because uNkulunkulu uyayikhuluma into konke ukwenza ngesikhathi. Oh yes. Konke ukwenza ngesikhathi. Angakhuluma into manje. Bengasho ukuthi manje angiyenze le nto. Fanele ngilinde. Oh yes. Ngizozwa ngayo ukuthi inini. Yes, ngiyakuzwa. Ngiyenze le nto. So ngicabanga ukuthi wonke umuntu usimele ngabe siphila leyo mpilo. Yebo. Yokuba sibheke inkosi ukuthi ithi ingasiphi isikhathi la kufanele wenze khona leyo nto. Njengoba manje kuyisikhathi sokuba ngiyikhulume lento kuleli bandla. Oh yes. Ibandla leli akhona amabandla uNkulunkulu abakhuzayo. Maningi. No brother Enigma wakhuluma ngalamabandla. Kodwa kumina uspecific ngaleli bandla. Oh yes. Lama Nazareth. Okay. Oh yes. Ube specific ngabo. Le message ke njengoba ngisho ukuthi yango 2018. Yes. Ima izovela manje. Yebo. So kusho ukuthi kwaqhamuka kungathi iphupho. Umuntu umfa uyacula umuntu. Ucula icule lithi Nagori mfana. Njengoba ngisho ukuthi ngiyengibhala izinto ezumsangane engayi-understand. Acule lo mfana ngathi khona ibeat eshayayo. Uyacula lo mfana lo muntu uyacula Nagori mfana Nagori mfana Nagori mfana Nagore. Oh. Ushane beat ayibo. Mangiphaphama ngiyabhala. Nagori mfana. Yini? Uyabona nje izinto ezobulima. Njengoba lisho eBhayibheli kulapha kuma Corinthians ethi ubula bukaNkulunkulu. Oh. Ikhona ke la lithi ubula bukaNkulunkulu. Angisazi bese kuthini. Leyo ndawo ngathatha leyo ndawo leyo ngikhuluma nenkosi ngathi wena Nkosi unobula ubula bukaNkulunkulu wena Nkosi unobula na. Ngoba phela uma ngabe libhalwe kanje iBhayibheli kusho ukuthi wena Nkosi khona ubula onabo. Yes. Ithi wani ke le nto wena Nkosi mawunobula ngiyafisa ukubazi lobula. Yes. Ngisho angazi ukuthi vele ngiyabhala ngibhala izinto engingazazi ngibhala izinto ezobula kumina. Oh yeah. Kodwa kuNkulunkulu uyazazi yena. Yebo. So leli culo ke aculeke lo mfana aculeke lo mfana liculeke maliphela lapho ake ngiqaleke eqaleni ke. I-message yokuqala nje ithi be thou my guide, my strength, my wisdom, my all. Oh. Iculo leli elaliculwa ku Emmanuel TV. Njoba ngisho ukuthi ngike ngayibukela iEmmanuel TV until uTP Joshua ashone. Oh bulokhu uyibhekile. Ngangiyibuka. Yebo. Ngangiyibuka impela strong. Futhi ngangingazi ukuthi there's anything wrong. Until ashone mayiseshonile ngizwe ukuthi kuneyinkinga. Kwachazwa into eziningi ngaye. Oh yes. Omunye umuntu angabuza ukuthi why uNkulunkulu ekhulume nawe Emmanuel TV siyazi ukuthi kuningi okushiwoyo ngayo ukuthi they are not good, it's ilisonto elingekho right. So uNkulunkulu neindlela zakhe zokwenza izinto. Yes. Kwesinye isikhathi ungangena entweni embi. Not knowing ukuthi uNkulunkulu kuleyo nto embi ongene kuyona. He is going to say something. Oh yes. Ngoba
uTB Joshua weshumayela ivangeli abantu abaningi babazi ukuthi we have to get away from that channel, from that lelo sonto. But out of loyo nto leyo noma ngabe wayeyisosara noma wayewizard noma ngabe wayeyini uNkulunkulu wabheka inhliziyo yami ukuthi ngikwenza with all my heart ngoba ngifuna yena. Yebo, wena ufuna yena. So kuloko uNkulunkulu wasebenza ngako. Leli culo leli laliculwa khona. Oh yebo, Be thou my guide, my strength, my wisdom, my all. Oh yes. So ngabhala lelo sentence ke kwase kubile liculo. Malisho leli culo leli bese kuba imessage elandelayo ithi abagulayo. Ngiyazi ukuthi le message mayelana nabantu bakaShem. Lezi zinto vele uyazazela automatically. Awuzutshelwe. Kwesisikhathi uNkulunkulu uyakutshela ukuthi kumayelana nani. Kwesisikhathi uyazazela nje wena. Yes. Njengoba uyeuzwa ukuthiwa ezulwini izinto uyazazela zona. No one teaches you. Yeah. So abagulayo abathathe induku nesiluleko. Okay. Ngiya eMbumbulu eMalukazi. Umuntu njalo usho kumina ebusuku. Yes. Sengaba indaba endala. Mawibuka wena. God is aware that when you turn, drive in, the temple of gold is here. Temple of gold. Gold Okay. is here. Isonto abesonta kulona. Oh. The Angazi- temple of gold. Okay. Angazi ukuthi ubani lo. Lilapha empumelelweni. Eheni. Umlayezo oqhubekayo loyo. Nyalezo uyaqhubeka. Okay. You don't know when you run out of wisdom. You don't. Oh, you know when you run out of wisdom. You know when you run out of wisdom. Ukuhlakanipha akukho kubona. Yebo. Balahlekelwe ukuhlakanipha. Uma uvula iBhayibheli ungathola ku Proverbs 12 verse 50. Oh yes. Khuluma ngokuhlakanipha. Yebo. These are my stupid people. Ufunde futhi Proverbs 14 verse 16. Izinto ke lezi ngase ngiyitholela mina zona. Amavesi hayi ukuthi kwasho uNkulunkulu lapho. Okay. Uma ufunda kuma Proverbs ekhuluma ngokuhlakanipha, ekhuluma nangobuwula. Oh yes. Iphinde uqhubeke imessage ithi kwandosi ufika athelelwe afunde. Ithi message ilandelayo buyela kimi wena. Ilandelayo ithi angazi kwenzekeni ngesonto Sunday. Angazi ke ukuthi baye bathi kwenzekani ngesonto. Angithi bakhonza ngemigqibelo. Yes. Ngonyaka ka 1800 izinto lezo baye bayiphathe mangabe bekhonza. Mangabe beshumayela ngazi khona umngaka ngamuzwe phathu 1800 angazi bawechazana. Ngenganaki ke. Angithanda uma wesesitimeleni noma weke. Then umnyalezo uthi repent ukugcina because destruction is upon you. Enye imessage iyaqhamuka ngolunye usuku. Kwakuyiphupho ke la. Oh yes. Umuntu edla ukuthile. Umuntu edla ukuthile. Okay. Iyayisithi message ayadla amakholwa ka. Oh, umuntu edla ukuthile. Wayedla umuthi. Oh. Wayedla umuthi.
Okay, yep. I-message ithi ayadla Chazani. Adla umuthi. Oh. kusho ukuthi basebenzisa umuthi angazi phela mina. But Yes. inkosi mayisho kushuthi Khona bakwenza ngayo. abakudlayo. Okay, yes. Angazi. Ethenye message mayisho kanjalo uchaza ukuthi uma ngabe umudla umuntu sometimes ngizothi you are overpowering that person. Oh, okay. Oh, yes. Oh, right, ngiyakuzwa. Ibisithenye message futhi akagiye nje luyeza usuku lokugcina. Oh, yeah. Yebo. Enye message ithi they ask about fools. They ask about fools. Izinto lezi ekukhuluma umuntu ebusuku ngivuka ngibhale. Yes. I-sentence elilodwa ngibhale. Manje njoba sengikhuluma sekukude kangaka nje. Kusuke kuthatha isikhathi eside kabi kumina. Ukuba ngikufunde njoba kulandelana. Njoba sekulandelana. Yes. They ask about fools. I-sentence elilandelayo in the name of crippled. In the name crippled. Uyakwazi ukuchazana lokho? Mhlawumbe umabu nolwazi ukuchazana. Kusho ukuthi uchaza ukuthi uma ngabe ubiza igama okay. You will be crippled. Okay. Yes. Ngenzeka ungaba healed bayasho ukuthi ushindisa. Ngenzeka usinde ngegama lika maybe. But in the spirit you are crippled. Oh, okay, ngiyakuzwa. Yes. In the name of Jesus healed. Oh, okay. In the name of Jesus healed. Bese lithi sentence elilandelayo in the name of prophet Lazarus Losendoras. Nothing can be created in you. Nothing. Angimazi ke lo. Bese lithi sentence ushe uNkulunkulu ubuzayo. Yes. So izinto lezi amakholwa engimele babheke i-message iqondise kubona. ibheke kubona. Ngikuzwa kahle. Before uqhubeke uyazi ngizwele lapha ngiloko ngwabambile lamagama athi Nagori mfana kuchazane unalo ulwazi? Wakhumbula indaba. Leli gama Nagori nami ngalibuza enkosini ngelinye ilanga. Ngoba ngathi mangithi ngiyavula ku Google na ku dictionary ayangilitholi. Nagori ono y ugcina ngo y. NAGORY. Oh, okay. Ngibuze nkosi njengoba ayecula ethi Nagori. Lisho ukuthini leli gama? Yes. Ngoba wena nkosi wazi konke. Ngiloku ngiyibuza lento enkosini. Yes. Yathi lisho ukuthi silima. Oh, okay. Hey, ya impela. Hey, ifihlakele. Nami angavela ngangabe ngisazi ngoba ngalifuna kwi dictionary ngangalithola. Yes. Google ngangalithola. Ngathola elino eligcina ngo ayegcineni. Akulona leli libhalwe la. Leli libhalwe ligcina ngo y. RY. Yes. Oh, wathi lisho ukuthi silima. Alright. Izinto nje ezimangazayo. Izinto ezimangazayo. So yebo. ngiyafisa abantu baka
ngifuna ukugcizelela lokho ukuthi kukaningi abantu bebatshela no brother Enigma wakhuluma kakhulu ukuthi phumani lapho nabanye uyazi mangabe ungena ku YouTube baningi abantu abathola ama revelations and baningi nabanye bekhuluma bethola ama revelations yes ukuthi uNkulunkulu uthi akal approve leli sonto leli bandla yes ngiyafisa ukuthi ngathi abantu abakhonza khona bangazisiza yes bangazisiza baphume babe saved ngoba ukuba saved kusho ukuthi uyasindiswa emlilweni wesihogo yebo ngegazi lika Jesu oh yes and mawungafuni ukusindiswa noma ngabe ke ukhonza kulephi ibandla kodwa mawungafuni ukusindiswa azi ukuthi igazi lika Jesu ushuthi wena alingakusizi yes uzoziphilela wena uzoziyela esihogweni you don't need the blood of Jesus Christ to help you yo ngiyakuzwa lapho yebo so izinto lezi abantu ekufuneka bayibheke ngoba sekuyisikhathi sokugcina yes yabona njobe ethu brother Enigma wathi 3 minutes left ngangishaya uvalo ngoba lama message nami ngihleli nengqombe yama message manje isikhathi la uNkulunkulu enginika ithuba lokuthi angikuveze lokho afuna ukuthi ngikuveze kubantu ngiqale ngikuveze kubona yes engilinganise nje uyabona before ngize la benginenkinga eswini bengekho nje comfortable nginesazelo ukuthi awunkosi mangasungithathe manje umqingo ngaka wencwadi wakhuluma kuzona ngiyokwenza njani phambi kobuso bakho yes yes so mangabe ngizama ungiaccepta yonke lento eyipain ebenginayo enhlizweni yavele yehla same time oh so ngaba kuleyo prayer ke ukuthi inkosi let it be your will akwenzeke ngentando yakho let your will be done njengoba kuze kwashala usuku ke sengikwazi ukuthi ngichaze lento noma ingachazeki kahle izinto zasezulwini azichazeki kahle angifuni iqamba manga ave kunzima ukuchaza izinto zasezulwini akulula futhi ukuyiunderstand so unless abantu be spiritual because even the bishop the archbishop kunzima kabi ungayichaza izinto eziningi uNkulunkulu azikhuluma bangangiphikisa bathi no it's not biblical it's like this but engikwaziyo kunye God spoke yebo so ngiyafisa ukuthi leli bandla hey ngikhathazekile angifuni qama ngikhathazekile khona ingane ekhaya khona umfana dadewethu ekhaya ukhonza kulona leli bandla yes ibhlungu inhliziyo yami ngoba mangasathule manje nangu umyalezo ngiyawusho ukhona endlini lo myalezo yes naye ngihlale ngimtshela ngithi hayibo buyela kwaJesu wangitshela isiZulu wathi ngithanda leli bandla eish ibuhlungu into uNkulunkulu uyakhuluma ngala uya decide uthi mina ngifuna lokho kuba sengathi wena nje nawe uzikhulumela umcabango wakho Nkosi labo abayolizwa lelizwi baphenduke uNkulunkulu uyobabusisa yes nice kezwakala so miningi ke imiyalezo miningi khona nokunye okumayelana nale case kaSenzo nale ndaba kuningi nje uNkulunkulu akukhulumayo eninga afisayo thina ukwazi yes mayelana nale case kaSenzo Meyiwa eyaduma kakhulu ngo2014
ngifisa ukuyicacisa le ukuthi njengoba leli cala laziyo ukuthi lokhu laqala kuze kube manje ngiyacabanga ukuthi abanye abantu seba give up ukulalela mina give up akudala ke vele kuyimanje nje angazi ukuthi kwenzakalani. Yes. Long time wathi uTB Joshua ekhuluma wathi khona izinto ezispiritual ezidinga ukuthi sizitheklishe lezo zinto spiritual. Okay, yes. Ngempela futhi ngiyavumelana nalokho. Khona izinto ezispiritual yabona lelicala lika Senzo Meyiwa li spiritual. Yebo. Alikho physical, li spiritual. Ingakho nje lokuliqhubeke unomphela lingapheli. Mangethi li spiritual ngichaza ukuthi uNkulunkulu unesifundo esithila afuna ukuthi sisifunde. Okay, ngithi ngizobuza lokho vele uthi chazana ukuthi li spiritual. Khona izinto God is involved in it. Oh. Khona yena into uNkulunkulu afune sifunde kulona. Oh yes. Njengoba nje liqhubeka nje. Le message yavela kudala kumina. Ngake ngathi ukubaxoxela ekhaya. Yes. Kwasho ukuthi haya especially umfana wami uyalithanda ibhola. Lo mdala uyalithanda ibhola and uyibuka lento ngendlela wayibuka lento ngendlela ayibuka ngayo kodwa ngemtshela ngithi leli cala. Wathi uyabona manje selithathwa abanye manje ba strong ngenye indlela banje ngathi ngizoke ngibuke ngifuna ukubona isiphetho ukuthi kuzophelela. Leli cala ngeke liphele ngalendlela ocabanga ngayo. Yebo. Kuhambe kujike kuthi dala labahluleke labo kuphinde kuthathele labanye njengoba nje it's a recurring. It's a recurring. Yes, ingakho ukuthi spiritual. So uNkulunkulu ukuthi khona izinto futhi azikhuluma ngalo. Oh yes. Sisibheka ukuthi yena uthini. Uthini yena mayelana nayo yonke nje lento. Yes. Khona ke la iwarning ayisho kubantu abaconsent kuyo yonke lento. Oh noma ngabe umuntu individual noma ngabe abantu nani nizozwela nizoyizwa imessage nizibone ethi mhlawumbe ngabe usho uNkulunkulu usho kusibani la